kanye nathi. Ngiyayikhetha inkosi enhle enkulu yasebuhleni unyazi lwezulu. Amen. Lo mntwana oguqile ungaseyibisini. Ngokwasesontweni ke wathi uShembe sisemampondweni kodwa ngisemzini mkhulu la ngikhona. Kodwa singamampondo kwasho uShembe wathi kusemampondweni. Siyabonga abakhonza abahle asivakashileke la ngiyangizwa umuntu mayiqala ungene ethempe athi uvashila simasuke vashele bani. Bona izinto sezingaka nje nemkhuba imingaka nje ilomvakasho. Cha mina ngisethempeleni lonyazi. Amen. Siyabonga kubaba umshumayeli lelithuba lokuba sibhibhidle sizingane. Cela ke nami imizuzu emibili emithathu uShembe ahlala olimini lami. Sebekhulumile abafowethu. Kakhulu njengoba silapha amanazara sawunikana ithemba. Sizawukhumbuzana ukuba le nkolo esikuyo iyinkolo yesifungo. Thina sizalwe enkolweni nje owenza nje noma yini noma kanjani. Kodwa sithema sifika kule inkolo kwakuphoqa umuntu oguqala akasithatha isifungo sokuba iNazaretha. Isifungo ke sokweNazaretha asifani nento eyikhona emhlabeni. Futhi akekho umuntu obala kule nkolo yobuNazaretha eseke sigabeni lesengikuso engasithathanga isifungo sokuba iNazaretha. Noma ngabe uzalwa ngamaNazaretha. Kufika isikhathi oba lezingane nje zizala ngoba zithunywa ngabazali bazo zithethisiwe ubona zifikele nje bezicabanga ungezi. Kodwa ngoba ithethisiwe ngabazali agcina ifikile esontweni. Kodwa khona isikhathi lesingane esizobafica. Ewaphoqa babona bangamkhozi uNkulunkulu njengoNkulunkulu wabazali babo. Kodwa bamkhozi njengoNkulunkulu wabo. Kodwa mabe beneshwa ngoba khona babeneshwa umshumayeli wenkosi. Asebenza abantu baba ngabashumayeli kodwa bazi bayikhetha inkosi. Bame ngegama ukuthi bona bazalwa amanazo ukuthi bayinzalo kuleli bala. Umzwe ngisho ekhuluma ukuthi lo akaze ayikhetha inkosi. Inhloso yakho kulona mana yini adalelwe amanazo ephethe umbhobho esecotshiwe. Yingoba yena qobo lakho wazalwa ngamaNazaretha. Kodwa akabanga nayo inhlanhla efike esigabeni. Sobona namhlanje leNkulunkulu ngobazali bami sengimenza bongo wami. Kuze nabalandelayo emuva bazi manje njengoba sizalwa ngamaNazaretha. Kodwa khona isikhathi ekufana nathi simbone balothixo ungowethu. Yingawo inkolo yobuNazaretha inkolo ehlukanisayo. Angifunde incwadi engiyijwayele ekaLevi 20 verse 26. Shembe nami ngambona ezweni lakithi ngimboniswa indoda ezalwa nomama umalume. Wami inzala lapha emtateni emhleni engazalwa ngayo. Wathi mayiminza khona waselahleka. Kodwa ithi le ndoda engumalume yathi ma sebefundile abelungu behluleka. Kodwa kwahamba isikhathi kwabona kuphuma into ekade ngene nazo. Kwaphuma utshwala kwakuthiwa iSmirnoff. Bayasazi ke laba sabuthenga utshwala emzini yabo. Nokwayi laba sayithenga nje inemfu emzini yabo bayazala ukuthi mina ngizazi ngizokwakushiwa. Uthi kwaphuma bathi kwaphuma zona. Kwathi kuyisikhathana ukutheshana lapho isiphuma indoda eyomalume kodwa ngesikhathi yaphuma ngaso fangabe idlulile emhlabeni mawushona olwandle. Ithi le ndoda yathi mayifike ejuleni kolwandle yafica indoda ayifaka umjipho omhlophe fayigosi imnyama kodwa ngemuva kokubhalwe Shembe. Ithi le ndoda yahlala iminyaka mhlawumbe ngo-10 years noma 12 years kodwa ngelanga yakhunjulwa ngalo yathi mayingena emzini wasekuhleni kuguqiwe kuhleliwe kanje kulinda umnikazi wezinto uthi kwathi bakunyakaza kuthiwa amen uyingcwele uthi waqhamuka lozinda ilingane zabasemhlabeni. Uthi wathi mayiqhamuka wathi indoda kaHadebe ayihamba nayo wathi hayi Hadebe le ndoda iqhama nayo phana iyona engikhipha olwandle emva kweminyaka ewu10. Shembe manazo uNkulunkulu akusiyena umthunywa. Mayithunywa uthunywe ubani kokwakho? Shembe uNkulunkulu maNazaretha. Asimthandeni. Funda. Anoba ngcwele kimi. Uthi ungalazinda sibangcwele kuye. Ngokuba mina Jehova ngcwele. Ngoba uShembe ungcwele. Nahlukanisile naba. Awuyibambe. Uthini uShembe? Uthi usahluka khona abangekho laba ke mncwabeni. Uhlukane lo muntu osangcwaba ngesabatha. Khona abangekho laba semcimbini. Hayi nje umini makoti omdala emndenini umini inkosana emndenini. Ushisa impepho nje obasila. Emiphi lemndeni oyisela impepho ngesabatha? Uyisapi? Hamba. Uma wasilisa.
uma wesilisa wesifazane ibambe lapho ngizofika uthi nayo bangcwele kuye ngoba yena Jehova ungcwele. Umbuzo wami uthi nginahlukanisile nabanye njengoba manaZarete namhlanje egcwele umhlaba wonke engaka nje engahlukanisiwe. Kunezinsizwa kusasa zizobe zenze kahle imicimbi yazo uyisonto kusuku oluvumelekile kodwa uzoyibona egcwele amakesi emzini weyise zize zithatha utshwala nale ihlupho nale ntshebe nale mnaZarete akashembe ziyawunika abantu utshwala. Mhlambe lapha kulezi ngane ezaphuza utshwala kunengane ehlezi shawunini ifuna imali yepesheni kuye. Uma lengane seyiphuzile utshwala iphuziswa iNaZarete sehambe yoshawunile njengoba kuzawuholwa nje ifuna inkani imali yepesheni kwathi uyidakisa ubani ongane. Hayi utshwala buyinkinga la esontweni buyinkinga ngani sibulawa ubugwala neinkololozo ke namaphupho into eseyibulala ibandla. Afika umuntu angabugaya utshwala emzini kayise aphuphe ephukile ebusuku abese ethi azibone ephuke ngempela uyavuka shumela ivangeli umhlaba wonke athi ngathi ngibugaya utshwala ngaphupha ngiphukile cha iphupho lelo olele kabi. Ngapha ngibala insizwe emampondweni ma ukhetha inkonzo ngelanga ukhetha ngalo inkosi ilanga ohlukene notshwala abanalutho bese kubo nje lensizwe yosinelwa yenza umcimbi omkhulu lapha emagcene omzwa kubo zazikhona insizwa bamngekho utshwala kodwa abantu abaphuza babekhona bejabule ngendlela eyisimanga akekho ophuma ethi ngoba bonke ophuma bejabulile bungekho utshwala. Yile dalata notshwala kulelizwe yingcobe yile sikhatha notshwala. Hayi umcimbi awubi mhle mangabe utshwala bungekho njengoba ubabeke eSwazini ubabela lapha ngakubala insizwa ngapha emzini wasekonwameni bekunemicimbi yonke konwameni ubabela lapha empuza wenele abekhona manaZarete esikhumbuzweni bekunemicimbi yonke benziwe ephuza wenele ubani okwabona lapha amakesi obhiya kuze kube mnandi umcimbi obongizoshembe kuwona. Siyahamba manje manaZarete kwizinkonzo zokugcina manje sibheke emzini waseLinda masibuye eLinda sibheke eJuly manaZarete uNkulunkulu esithandile. Njengoba siyalinda nje sobe siphethe iminikelo sobe siphethe imali kakhiye yini singaphathi utshwala manaZarete sithengena amakesi ezitawoti sithenga amakesi obhiya siyathi shembe sicela ukhumbula abokhokho bethu abadlula bephuza. Verse 28 thandazweni weSabatha mangaphazama yini singayiphathi makubuhle utshwala. Ngicabanga basonke abantu abadala bala akekho umuntu owazalwa kulelizwe laKwaZulu owakhula ezwe abantu abadala bethi utshwala umbulalazo kwabe ngoba umphilisazo nini. Cha ngibuza laba sabugayi kuze kuthethwe lezi ngane zikaShembe ezinhle kangaka kuthi umntana wami uzogana funda ukugaya utshwala nenatsuka emhlophe nje awungitshela ngoba umuntu uyale imbobo lezi kuthiwa yini nifundile thama pause lawa la imbobo lezi umuntu aphefumula ngazo uma egaya utshwala sesifaka ke lesandla abungeni ngalezi imbobo utshwala. Ubona abantu bezalo omaphuzana nje. Ntombi nkosazana yaseNaZarete yayilinda ezakane ngesuku elihlasa. Yagana insizwa eyihloniphile yaba insizwa 23 yaziphatha kahle. Kodwa abazali umuntu ophuza utshwala. Why Nazareth wazala umuntu ongakholwa? Ilesiqathe esigcwele la kumama. Sigcwele umzimba wonke. Funda. lapho bebuthene khona Awuyele pha 21. Ningabi njengokhokho bethu. Singabi manaZarete njengoba sesila athina salandela imfundiso yokhokho bethu. Uthi uShembe singasabi njengokhokho bethu. okhokho bena bazenza Okhokho bethu bazenza lukhuni inhliziyo zabo. uJehova wazi abajesu Ubona namhlanje nithanda isiqatha nibethi ngube emhlophe isijeziso. Yingawo sesithwala izono zabo athi umkhulu wayebukhonzile utshwala mangenza umcimbi ubungekho kushuta ngimenzela. Angithi ngamzwala ukhetha inkosi uthi wakhethwa yibona omkhulu bakho. Angithi ngamzwala ungena emanzini uthi umkhulu bakho. Angithi noma uphethe umbhobho uthi wena uthune ngokuzokhonza lokhokho bakho. Njengoba sobakhonzela nje kanti baseke esikatheni. Ukhonza wedwa. Wokumbuke nje makuthiwa khona inhlanhla emntwini umbuke nje makuthiwa labafana banamhlanje abaphuza mhlawumbe bangcono abasendilo bephuza kahle ukuba nje lezingane ezikhona nalabo baba balesikhathi aba umbuke nje makuthiwa uphuze kahle entambama bese ucabanga sowucela inhlanhla kulo muntu ogeja isango ozothi namhlanje ngentambama uyambuza umshumayeli uthi akawolandwa athi amenyezwe kuthiwa ngosuku olithile ndoda ofike emasangweni omzikayizo athi afike ngaphezulu ethaveni ziyagqoma avela ngene ethaveni esibusiso. Sifunani utshwala manaZarete ngoba useshila uShembe wathi singabi thina njengokhokho bethu
ngoba bona bazenza lukhuni sebembona uShembe. Manje le nsilo yokuba lukhuni sengene kuthina singamaNazaretha asifuni ukuhlukanisa. Sifuna ukwenza zonke into ezenziwayo kanti thina akasekho omnye uNkulunkulu, ayikho enye inyanga esinayo ngaphandle konyazi lwezulu. Amen. UThixo sinayo unyazi lwezulu futhi uyinyanga akithi ungumelaphi kithi. Kodwa hawu kuningi. Khona nabazamla ngeSinazaretha mshumayeli wenkosi. Njengoba insuku zinganje la ithempeli uhambe wedwa emzini womuntu. Wedwa, khona isikhathi sokuhlabelela mshumayeli. Uthatha ulekelela ubani mase uhlabelela? Imkhokheli. Twa nje mawula nomkhokheli wasemafuthe endulanda unqa bayifana abakhokheli. Bayifana. Kodwa ungamlanda bayedwa sekhona intshontsho ngale umlanda yedwa. Athi hayi imali yokukhanyisa. Nisanomngoma futhi nizakhanyiselwa. Thina sanawo amandla okusindisa. Kodwa amandla okusindisa wanikwa uShembe unyazi lwezulu. Amen. Uma kodwa kuleli bandla noma kuleli thempeli maye ufuna ukusizwa umkhokheli ubiza umkhokheli waleli bandla waleli thempeli kulona. Amen. Ma umkhokheli ebambekile kukuninga kwenzayo ufonela uza kwaba amaziyo ngokusemthetho namnikeza osibusiso. Kodwa lo makhosi osizwa umkhokheli waleli thempeli nikwe siza umkhokheli waleli thempeli. Amen. Kodwa ngoba sekune business. Twa shumayeli bani? Mawubizela nje ugeza abantu abadala bayakhuluma bathini? Bathini? Bafunda siphumene emoyeni womngoma. Thina sesinomoya kahle ube umngoma burongo emntwini ongakabi iNazaretha. Umuntu oyisangoma nje uright ngoba usaphila impilo yokuphila umoya womngoma. Kodwa mina sengikhetha inkosi, mangena umoya womngoma ngena umoya kaShembe wompo uzosebenza. Ayabuse namakhosi amabili endaweni eyodwa. Manje kwenziwani? Kuhlola intethelelo ke manje. Khona ebhongayo nje la. Sizwe nganga umuntu ngenamahlomba angaka nje uyobhongolwa intethelelo. Uthi ukhokho usengena kuwena sisi. Wena wawusisa nokhokho nje la kwena ubathathaphi. Funda lo ncwadi ngihlale phansi 18. Funda babihlabelelo. 18 angisazi bani 18:9. Baba 23 isonpela. Nkosi baba bengiluthuli kakade. Thina besikade siluthuli sikayimbathi ngube emhlophe. Yathathathwa emhlabeni. Vele sithatha emhlabeni. Ngafakwa ethembeni elihle. Safakwa ethembeni elihle. Elungumoya wami. Elungumoya unyazi lwezulu. Anginikwanga. Hayi lo lukhula ke manje lo prophet elinabokhokho eyiswini. Lo namhlanje sesinalo. Amandiki. Athi umuntu ngisawuphothula ngokwenza indingi nendawo. Yikhona ukufa ukona ukufa kwabezizwe. Nkosi yandisa izibusiso ngegama lakho kuphela. Kukhishwe konke ukubola phambi kwendlu yakho. Njengokusho kwakho ngomlomo kaJesu wathi uma ngikuthanda uyohlala phakathi kwami namhla Nkosi ngiyakuthanda. Khipha uma wamandiki namandawo namagobongo okusemzimbeni wami nokusemoyeni wami ngoba lo moya wamandiki lo moya wamagobo umoya umuntu ongenayo kodwa odinga ingubo yabashumayeli nenhlanhla ehlambulukile ekufanele ukuthandazela umuntu kuthi namhlanje umoya wakho mawuhle Nkosi ungene kulo muntu kuphuma phile. Ma umuntu engena umoya wokuzamla kube izinhlanhla elindile. Funa le ncwadi ngiyeke 18:9 Deuteronomy. Kube izinhlanhla uthi imthandazele thi umoya wakho mawuze Nkosi baphilisa abantu bakho kuphuma lo moya ukuthi unokhokho. Bonke lemizi le okhokho bakho bahlala kuwena. Shina labo okhokho kothi umthumbo okhokho. Ngeke nje abami bahlale kuwe. Behlula ukuhlala kimi. Funda incwadi ngiyeke 18:9 mangaphazama. Ikhuluma ngale moya. Ahlukaniseni maNazaretha. Amen. uShembe thina uyosizwa kodwa ubone engasizwa nje sihlukene phakathi ngamaNaza sizathanda into zasemhlabeni. La nje mina mase ngikhuluma nje ngikhulele ekhabo mama emzimkhulu kodwa ngidabuka enkandla la ngidaba khona. Lapha kwaZulu imizi yakho inamagama kuhle lokho. Kodwa kunamagama ozawuthi kulona igama lomZulu abantu abamaNazaretha leli. Kwaxabana amadoda ukuze qhamukele igama. Lama ngathiwa kubuza namagama kunamagama mshumayeli owaqanjwa abantu kanti kuxabana amadama amabili obese qapha ingane yakho uze mayibiza kunyathele kumfo wabo.
Yingakho masofika manje soshaya ithikithi uyawashintsha lawo magama. Ompi kayipheli. Ingane leyo. Kwasini ujeqeza. Umuzi lawo ozobiza ushembe kuona. 9 Hayibo bathi akuyona. Funda. Lapho sekufikile ezweni. Limaza masifuna umshumayeli. Lapha sewufikile ezweni akunika lona uJehova uNkulunkulu wakho. uThixo wakho. uThixo wakho ungafundi ukwenza okubi kwalelo Ungakufundi ukwenza okubi leso sizwe. makungafunyana phakathi kwenu Mangafunyana phakathi kwazo sibethe ingubo emhlophe. omunye owenza indodana Nomuntu owendeda noma indodana yakhe. idlulele emlilweni Ijombiswe emlilweni lento ofuka okuthiwa khona izwe ngengilisho ngoba sekuba khona lento zamafoni kokubasa umlilo omkhulu makuzelwa ingane bese ithatha ingane ijombiswe kuthiwe wophika into yaziyo uvuma ongayazi wothi into yami into yomuntu ngeyakho eyakho ngeyomuntu. Sasa ibona lento kusagijwa kwabhasi ngapha ngakithi abheke egoli wayifuka umama ngene khona uyodayisa insango egoli abeka isikhwama kuthi abesecela umone ebelethile zizinika izinto bese umcela kodwa Nkosi yami ngicela ukugona lesikhwama kodwa mase qhama amaphoyisa athi sinensango. Uthi dana sikwamsa kade hayi sakho. Ayivumelekile lona masesila eNazaretha futhi. noma obhulayo Noma iNazaretha alibhuli iNazaretha liyathandaza. nohlola izikhali Nohlalayo. noyinyanga Inyanga eNazaretha. Nomyengi. wezinyoka Usaphatha inyoka eNazaretha. Nesanusi eNazaretha. Qhubeka ba. Nemlingo khona banemlingo namhlanje. Nokukhuluma nabafileyo. Umuntu athi mina ngikhuluma nabantu bafile. Namhlanje abantu bathwele ngamathuna kweminye imizi. Babuye bazongena lapha esinto bengcolisa amaNazaretha. Nomthakathi. Nemilozi. Hawu, nekube emhlophe, nemlozi siyabonga baba umshumayeli. Hawu. Hayi yabona lo ushaka eSinazaretha ke. Mawuye kuyena nje ngishingane zachitha zikhulumani. Into yalimaza kaManali sengigcina ilamaphupho. Uyabona nje kuneyinsizo la zifikile. Ufisa uba lenkosi athi ngafika okhokho bakhe akazulala ke busuke eqwashila athi ngaqhamuka ukhokho. Akuyona inkonzo yokhokho inkonzo yonyazi le amen. Ihlathi kaShembe sithi bakhumbule wena Nkosi. Siyabakhumbula bese siyabanikelela amaNazaretha. Sibafaka emzini oyingcwele uShembe usenzela umuso adayisela imbuzo 510 rand ukuba sibageze bafaka emzini oyingcwele bese siphuwa amandla ngolanga esiyobageza ngalo emzini oyizwe sicela uShembe ababeke esangweni emzini obaba bethu bese kufika amaNazaretha ezonithandazisa ubani bageze nibafa ngaphakathi kodwa nibafa ngegama likaShembe unyazi lwesulu. Hayi ngosibani bani. Bona izwe lifileke namhlanje. Bayahlola ngala eHarding. Bese kufiswa. Kodwa ngithi ke manaza sibuyelele unyazini. Amen. uShembe uNkulunkulu sinikana ithemba. Ma khona dadewethu ongamthola umendo ningamhleki. Hawu akagani ngani. Uzogcina esiganisa manje kwaphela uzokufuna khetho. Hawu akagana ngani kunina bakhona cha yini eniyenzile kumlekelela uzaganwe naye. Hawu kodwa nomnqwazi wakhe amandla nawo lomnqwazi awufakile. Uzothatha apho neongange wakho ngoba unomona lo wakho futhi. Thina sikhulela manje umuntu uma enkingeni nimbona nisonta naye ukuthi ukenkingeni benithenga lo nto ayixakekele nifa iplastic nimnike yedwa amaNazaretha. Ningatsheli umuntu uyena mhlawumbe uyophunyuka atshela abantu. Athi hawu ningibona nginomnazi nje namhlanje kuthenge insuku ngasibani bani. Namhlanje mangaba kunomuntu oxakekile nje yabo nje ngese umnazi semsowodwa nje bazongithengela futhi abengihamba nawo kodwa bazokwenza show ukuthi camera iba khona. Bengishuthe bekhipha omdala bengishuthe bengigqokisa bese kuyapost. Njoba ngikhuluma nje ngizothi mangithi ngiyabonakala lapha entweni ekubonakala kuzona kuthiwa hayi ukhuluma impela kodwa sambona ephuma Nazaretha. Kuseyikho isipho kanti yini ukuze uthole isibusiso. Nkosi ayibuseni kuzwile.